Bafowethu sanibonani guys. Lena ke indawo lana kwakuqoshe khona amaNdebele inkathi zezimpi la kwakulwa khona uShaka nakusenza ngakhona amaNdebele bafethu wayicwashe kunayo indawo lena. Bawuthi uyabuka kahle le ndawo le intaba enkulu enele ntaba le inama rooms phakathi kunendawo la khambeka khona ngaphakathi. Yabona mongothi uyabuka kahle unawo amatshe lawa lapha phakathi nendawo lawo. The entrance ilaba kungenwa khona ke bafethu. Hayi thina ke bafethu sesihambile ke sangena ngakhona phakathi sabuka. Akuhambeki bafethu kahle kumnyama. Bafethu abantu babehlala kabuhlungu. Abokhokho bethu babehlala kabuhlungu bafethu. Ila amaNdebele wayeqwashe khona ke lapho indawo esiyibiza ukuthi kuseholweni. Lapho inkosi yamaNdebele uKing Nyabela ayehlele khona nebutho lakhe. Sizonibonisa ke bafethu ukuthi lapha ngaphakathi kunjani njengoba besingenile. Ngizonikhombisa ke kwivideo elandelayo bafethu ukuthi sihambe safika kuphi ke njengoba nani nizibonela nje indawo ebizwa ukuthi kuseholweni. The view and expressed on this show by the host do you not necessarily state or reflect those of our channel. Hola. Ayidala bahambile. Basishile. Madola akhakhazela. Ngawari guys siyajima ne. It's festive time. La besize kubona sihambe sayofika. Yeah, hayi. Jabula nini mina ngisakhona. Lana ke bese sesikhuphuke intaba ukuzofika la 1 kilometer sesifikile ke lapha. Sesiyangena esibone. Hamba nathi hlala. Yo. Yo. Ngeke ngisakhona ukwenza ivideo, ha? Ngandlula. Tamba ntaba. Siyeza mntwana. Yeah. Mntwana. I know. I know. Uzolithatha. No, man. Pause. Tip. Hujo. Arroro. Zungena kanjani? Angibambele la. Babe just straight le. Ema cheater tsene mati. Ema museta thulana ndo. Tanta. Tanta. Ifelela mo. Escapata. Jeez. Yo. Awa. I know. Sahamba futhi enyifuni. Christmas odlela la mntwa ngeke. Ningangishiyi. Check his card. Wow, we made it guys. Esesiphumile la. Bathi ke ayi sithe ngendlela esibona ngayo nathi sabona kuseseneminye imigodi esasibizayo ethi guys ngenani ngaphakathi. Athi ke sisuke sagcina la guys njengokuthi basiyalele ukuthi sigcine la.
kuya phambili singasangeni guys. Siyacela ukuthi ni subscribe ku YouTube, ni follow ku Facebook. Ningakhohlwa ke guys ukuthi sekuvumelekile wonke umuntu ukuthi eze la kule ndawo ibizwa ngeRosenegal eholweni ukuthi azofunda ngomlando wamaNdebele, angene naye njengoba nathi singenile aphumile ngale Santana Gold Shop.